khumuka isiqoko khumuka makarabha amathacontsele entshebeni yilephu sinibingelele nganza kithi namhlanje siphethe udaba olusematheni kule nsuku udaba olukhuluma ngenhlekelele noma ngesigameko esikade senzekela edamini leli laziwa ukuthi inanda dam la eMzinyathi endaweni ebizwa ukuthi isenyoni nyoni nasemaphephetheni nongcolosi leli damu liphakathi kwalezo indawo. So kwenzeka isehlo lana ke kwa Minza umuntu la ekushuthi ke abadobe insizwe kade zidobela nje zakhona la endaweni kushuthi zasike enye ngokushisa ngempela ke ilanga ngalelo langa yasike ingenele emanzini ke njengenjwayelini ngoba phela umuntu wala endaweni yasingene la ngoba ucula kwayo yonke insizwa manje ngizwa kuthiwa ena ibanjwe inyoka le ndoda baqinisile njengoba ke sikhuluma le ngicanga ukuthi niyayibona la evidweni khona inyoka ke le yasitulator la enkundleni ezokuxhumana impela ko TikTok o YouTube yonke indawo okukuthiwa le nyoka lena ibonakele la edamini iyona le video yake yasitulator even before kwenzeka lesigameko lesi. So ke mase silandela le ndaba ngoba sesathi ukuthintana nabantu abaningi impela sazama ukuthola ukuthi lubani lo muntu okuthole uthathe le video yale nyoka. Hayi masithola ke sasa ngatholakala lo bekuthiwa yena wayihlangula impela wathi cha yena akazani na video yenyoka. So abantu abaningi abayikhomba endaweni ehlukene ngoba abanye bayikhomba ngala komkhomazi abanye bese khona bayikhomba ngala uthukela ngoba khona ivideo sesahlangana nayo ngicabanga ngomhla ka2 January la ibikhonjwa khona ngale uthukela. So ke indaba yenyoka ke singayichitha ke okwamanje sithi akuyona iyala inanda dam futhi ayihlangene la inanda dam le video yenyoka. So lena ke ukuthi ke kuthiwa ubanjwe inyoka ngeke size sikuchithe ngeke size sikuvume ngoba akekho futhi ubone inyoka ukucabangela lokho kokuthi ngenzeke kube ubanjwe inyoka. So bathi ke hayi ibiyamdedela basho njalo ke umphakathi bathi phela inkuzi mala ngayenyoka la mawuminze nje kuleli damu kwazi ukuthi hayi usukubanjwe inyoka ngoba bayikhombayo bathi inkulu manje asazi noma iqiniso noma cha kodwa impela kuthiwa bebanjwe inyoka akushiyo ukuthi beminzile akushiyo ukuthi ugwilizile ngoba kuthiwa umswimo omdala lo umbhudo omdala obala. So into esingayisho ke sesingayikhuluma ngedamu. So kukhona izikhathi la kube khona isomiso khona ngalezo izikhathi kuyenzeka amanzi ahlehle ahlehle impela nje bese abantu bekha ihlabathi ke ngama truck ngeimoto nani uyabo kuyihlabathi. So lezo indawo lezo ma imvula isina kakhulu sekugcwala amanzi edamini ziyabuya ke lezo indawo zimbozwe ngamanzi sekumbeke imigodi emikhulu. So asinaso ke isiqiniseko ngeke sisisho sithi indawo enjalo idale lesigameko mhlambe uye wathi uyangena wathi mhlambe yanyathela endaweni esewumgodi noma kwenzakalani. So cha ngeze siqinisekise lokho sekucabangela nje ukuveza isinye sesithombe okungenzeka kwenzeka kwezinto okwenyoka ngeke sikuphike futhi nakho ngoba phela vele isikhathi esiningi siyazi ukuthi endaweni efana namadamu nje kube kushiwo ukuthi wakhona inyoka ezinkulu esiwezikhona. So nalana ngenzeka ibe ikhona futhi noma zikhona. So ngoba abantu angithi phela bathi abantu njengoba besiwe banjwe inyoka ugwilizile ngithi ngosuku lokuqala wangatholakala ngakusasa wabhekwa wangatholakala wazwatholakala ngosuku lwesithathu eseyintantela yena phezulu emanzini bathi simdedelile inyoka sesekule sihlanu lapho. So esesetholwa yithimba le reaction unit of South Africa leli ke khona engathi abamtholanga bafoneliwe ngoba sekubonakala umzimba untanta phezulu base bayafonela ukuthi kuyasolakala ukuthi uye lo ntanta phezulu lapha phezulu kwamanzi. So ke ingakho abantu bethi inyoka ngoba ngithi ngosuku lokuqala akatholakalanga inyoka ibisambambile usuku lesibili ibisambamba yamdedela ngosuku lesithathu ingakho ke bethi inyoka ba ngosuku kodwa ziningi izigameko kade sezenzeka naseminyakeni edlule yokucwila kwabantu kule damu especially abadobayo nezingane esizibhukuda uzwe kuthiwa ingane mhlawumbe bivakashile igcine icwilile damu. So ziningi zona ngoba khona ngisho isosha lemkhonto wesizwe veterans elake lacwila la edamini kwakuthiwa ngicabanga abaningi bayamazi kakhulu azabala eThekwini uComrade Sticks. And to do so
sticks and Pledge's supporters will remember his contribution to the ANC's military wing. Very disciplined. He was always very passionate about the welfare of the MK-MVA members. We are defending our revolution. His detractors will perhaps best remember him for disrupting a recent attempt by the Democratic Alliance to visit President Jacob Zuma's Nkandla home. On the 6th of January, the Umkhonto weSizwe veteran disappeared while swimming in the Inanda Dam. For days, police divers searched for his body. Wayiphethe kuyena wengameli amasosha ama veterans ngakile iminyaka edlule ngoba ngathi bebeyijabulela begibela isikepe so abanye bathi kwasukusinga ke wathi hayi ngabhukuda yena la so bebebhuda emadamini amakhulu asemfuleni emkhulu so wathi naye angabhuda mabesho phela nginaso isiqiniseko nami siphele suthi story sasinjalo ngempela kusuthi wagcina ke wacwila unomphela ke wazwathola setholwa yilaba ke abacwila phansi ababhuda so ziningi igama kade senza so shuthi ngasho ngavuma wona ukuthi cha idama eselinegama ekweningi neliyingozi ngendlela isimanga ungafanele uvumele izingane zakho ukuthi ziyodlalela khona ngoba abantu abaningi bayawasha khona bayabhukuda benza yonke into kodwa ke isigameko usuku okuzonza ngalo isigameko akekho usuke eyazi ngoba into ekuyenzeka kona linezitori eziningi ngoba bathi abanye liyabizana bathi lingozi impela lenyoke lapha phakathi yakubiza base wona masikubiza amanzi ayacweba abemhlophe abengathi isibuko uzwe nje na uhalele ukuyobhuda khona uthi uzokusibizwa inyoka yakhe anje sazi zoma iqiniso ayikazi ngibize mina kodwa abaziyo bathi hayi impela iyabizana hayi uzithola usuyobhuda khona ungazi shu nesosha ke la selibizwa yona kusho nathi nje obasijwayela ukuyiyela khona siyodobo fish nani futhi elila ngesibili unibisa ke nani ngathi intembe yakho ubhudi ingane encane lana ke nezigebhe zihlala zehlaze nyuka ke abelungu bagcwala la bezodobo nathi ke enye inkinga angikhumbuli kuthiwa lithatha umlungu angikhumbuli ukuthi umlungu umculile mina la hayi angikhumbuli kuthiwa khona umlungu uculile bahlezi behudulwa izigebhe khona la emanzini bezithuthu sasemanzini kodwa akekho ke wabizwa inyoka kanti inyoka ibiza abantu abamnyama kuphela ani kanti ngoba abamnyama impela sebebaningi bephela la khona omunye nje wazihambela yena nje wayojikjela lithi khona wahamba lithi ngempela liyabizana kodwa manje uthi why libiza abamnyama kuphela why ikhona insizwe impela ke iyayibonisiwe iyayisiza abantu ngokwemoya ukuthi ngasho ngithi yayimprofeti ngoba yayisonta phela nayo yabonakala isuka ngejubani yenza isigameko esingesihleke ekhaya ke yasisuka ngejubani yongena khona ngoba ubaba wahlangana naye endleleni iyangejubane emanzini wayitshela ukuthi kuvuka umoya uyabo kanti sibona ukugcina lo nsizwa emva lapho ke sikhishwa khona lapha so ziningi la nje endaweni phela sibona sebekhonyana abantu eselibathathile abaningi bakhona nje la endaweni ayikho ke leyanto ukuthi kuthiwa lizonda abantu abavakashile kuphela nala endaweni baningi abantu eselibathathile